Yayikhetha igumgedlela Nkosi enkulu Pombela isitimela samaMpondo, baba mkhulu mkhulu phakade, amen. UShembe kwakumjabulisa kakhulu ukwanda kwabo abantu ekuphakameni, njengoba inhloso yokuza kwakhe kulelizwe lakwaZulu Natali nasemaMpondweni kwakuyiko ukuthi azokhulula abantu kuleli jele lomqondo ababefakwe kulo lezi mishini, kanye nabo abantu bakwaZulu ababekulo ijele lezinto ababecabanga ukuthi zingamasiko okhokho babo, kanti imikhuba eyayifike nabathakathi ngazo izikhathi zezimpi, kanye nazo izithwalo ababefike nazo. Zonke lezo zinto ezazifike nabathakathi zaphenduka zaba usiko lwesintu. Kodwa ekufikeni kwakhe uShembe wafike wabafundisa ukuthi lokhu enikwenzayo akukona okwasezulwini, akwaziwa ukugingisa umntwana igabade. UShembe wayehlale ebaluleka njalo abantu ekuphakameni ukuthi noma ngabe sekuthiwa sengihambile ngabuyela ezulwini, nize ningabuyeli ezinkonzweni zasezimishini lapho enganilanda khona. Kodwa okwakumphethe kabi kakhulu kwakuyibo laba bantu ababenamakhanda aqinile, ababelokhu bethi alikho elinye igama ngenxa yayo inkohliso yalo mlungu ababefundiswe ngayo ukuthi mabalinde yena, bezwe ngaso isitha sabo esimdlele imfuyo kanye nawo umhlaba. Labo ababanayo inhlanhla ababesonta kuzo izimishini babeke bethi uma bembuka uShembe sishintshe isimo sakhe ebe yiso lesi sithombe senkohliso ababekhohliswe ngayo, bese ebuya eyajika ebuyele esimeni sakhe. Lokho kwakwenzeka ngisho nakubo abelungu imbala, njengaye umlungu owayezama ukumdubula owavele washintsha waba esimeni salo mlungu okuthiwa uLindiwe. Yilapho isibhamu sakhe lo mlungu esazigathakela khona, kanye naye umfundisi uMngoma, njengoba wayekade ewuye umfundisi wakhona emabandleni ezimishini. Ngalesi sikhathi elethe ingane eyayigula kakhulu seyithandazelwe ezimishini kodwa ingasili. Yilapho wathatha khona isinqumo sokuthi ayise kuye uShembe. Inhloso yakhe umfundisi uMngoma wayethi le ngane uyoyishiya ekuphakameni bese eqhubeka nendlela yakhe eyayibheke enkonzweni enkulu yebandla lakhe. Yilapho-ke umfundisi uMngoma agaxela khona lapho athi mayibona uShembe bambona isimo sakhe sishintsha kuba isimo sakhe lo Jesu mbumbulu ababekhohliswe ngayo. Yilapho umfundisi uMngoma azwakala esebuza kuye uShembe ukuthi ngabe uJesu sekwabuya yini emhlabeni. uShembe wamphendula ngokuthi uMngoma, yebo mntanami, uJesu usefikile emhlabeni kodwa abantu abamboni. Ngesikhathi sasemandulo efika lapha emhlabeni abambonanga, balibala ukwenza izinto ezibuhlungu kuye, nanamhlanje kusenjalo. uMngoma wayefike ngawo unyaka 1915 ngenhloso yokuthi azosindisa le ntombazana eyayigula inokuhayiza kwakunzima kakhulu. Inhloso yakhe uMngoma wayethi le ngane uzoyishiya lapha ekuphakameni ebese eqhubekela khona ePortshepstone enkonzweni kaJulayi. Le ntombazana yayizalwa abazali ababehlupheka kakhulu, abase beyinikele kuye uMngoma le ngane ngethemba lokuthi uzohamba nayo aye ePortshepstone enkonzweni enkulu kaJulayi, lapho izofike ithandazelwe khona isinde. Kodwa umfundisi uMngoma wayewazi kahle umlando wamabandla asezimishini ukuthi akekho umuntu owake wathandazelwa khona wasinda. Nangempela yagcina isindile leyo ntombazana lapho kwaphuma khona idimoni elalikhuluma lisho ukuthi lizoyilinda le ntombazana libuye lingene kuyo.
Lezo zimanga zokusindiswa kwabantu ekuphakameni besindiswa uye uShembe zenza ukuthi uMngoma ayikhethe inkosi yasekuphakameni aze aphinde ameme naye uShembe ukuba afike ezweni lakubo kwamaphumulo. Ilapho kwaphenduka khona nalo lonke ibandla lakhe. Kodwa abanye babafundisi abaningi bakhona kwamaphumulo nakhona eGroutville kabathokozanga ngenxa yokuthi babebona ukuthi bazolahlekelwa ngabazalwane nomnikelo bese uyancipha. Kanye nabo abanye abantu ababengabazalwane basezimishini ababezimpumputhe benobuthongo obukhulu bengakwazi ukubona yena uShembe, njengoba uShembe waze wathi phakama kuphakama ngegama lenkosi, zivuse zonke izizwe zakithi zabantu abamnyama ezisebuthongweni ngegama lenkosi eyayifike nabo abelungu ayibenza ukuba bebe zimpumputhe. Kodwa uShembe wayeqhubeka ethi izizwe kumele zivukele kuwo ukuphakama okwakuwumuzi omkhulu wakhe uNkulunkulu owawehlele emhlabeni. Wayeqhubeka uShembe athi sinosizi ngesizwe sakithi, sihawukele Nkosi, sizintandane, asinamkhululi ngaphandle kwakho ongasikhulula ekuboshweni. uShembe wayeshobona phela abantu abamnyama ababenosizi, njengoba nayo impi yamakhanda eyaba namandla kuyo indawo yawamaphumulo wadukuza kuze kuyofika khona enkandla, lapho abantu abamnyama abambatha khona usizi olukhulu baba yizintandane, lapho obaba babo ababeboshiwe khona emajele babenganaye umkhululi abantu abamnyama ngaphandle kwakhe uShembe, owayengabakhulula kuloku kuboshwa kwengqondo yabo ibabophele khona phela ezimishini ezaziyilo uhlelo lokugqilaza abantu abamnyama ababedlelwe umhlaba. Lesi sihlabelelo esasiwumthandazo uShembe ayesifundise wona amaNazaretha ukuba akhale ngaso kuNkulunkulu ukuthi usidele ngani Nkosi kangaka, wela kithi usithethelele, njengoba abantu babonile phela ngako ukuthi base bekhonze zona izithixo ezazi yimithi nazo izigubhu zabo ababenzela imfuyo ngazo ababezithole kubo abathakathi, babe sebeyeka ukukhonza uNkulunkulu bakhonza izigubhu ezaziyisithwalo. Lokho kwaholela ukuthi bezuze lesi siqalekiso nabo obaba babo babengasekho. Lesi sizukulwane sasesithwele zona izono zabo okhokho babo. Sasiqhubeka isihlabelelo sithi shaya Nkosi uphozise, wena sonile, siyavuma ebusweni bakho, singabakabani uma silahlwa nguwe, buyela kithi Nkosi yoxolo. Lesi sihlabelelo sasikhuluma ngalo usizi lama-Afrika ayelahle uNkulunkulu wabo omenzi wezulu nomhlaba, akhonziswa yena uPopayi owufike nawo ama-Europeans ngecebo lokuthi edle umhlaba wabo abantu abamnyama. Lesi sihlabelelo kwakuyiso isihlabelelo esiyiculo lezizwe zabantu abamnyama kuze bephume osizini, becele ngaso intethelelo kuye uNkulunkulu omenzi wezulu nomhlaba umvelinqangi ukuba abathethelele, njengoba wayebhale nakhona eBhayibhelini izijeziso ezikuvelelayo uma ungasamkhonzi uNkulunkulu omenzi wezulu nomhlaba, lapho asho khona ukuthi ngiyokuthumelela isizwe esisuka kude esikhuluma ulimi ongaluzwa. Nangempela uNkulunkulu wabathumelela bona abantu abamhlophe ababekhuluma ulimi olungazwakali olwabadlela yonke imfuyo yabo kanye nomhlaba wabo. Kodwa lapho sekumele becele yona intethelelo,
amehlo abo ayevalekile besebuthongweni ngegama lenkosi ewupopayi ababeyithanda kakhulu kodwa yayingabenzeli lutho. Ababehlale befakaza ngayo njalo bethi yafa yavuka, kumanje balinde yona. Leyo nkosi ababeyifundiswe yiso isitha sabo esasibadlele umhlaba kanye nemfuyo yabo. Naye umshana kaMafutha Omkhovu, uDuntu Mnesoka, wayelokhu ekhale njalo naye esewusizini ethi
iyaguqa lapho igumgedlela mzulo mafutha umkhovu utunto mnesuka phakade ami